akufanele umuntu kufana nazo inyanga egada inyanga mayigada inyanga igada inyanga nje mayithi yagadwa isikhathele ukukhokha imali isingasondela siyilungise akufanele kwehlika isithunzi senyanga kuthiwa inyanga ziyagadwa manje awusathembekile kufanele umuntu mina uyangixaka umuntu uhlakaniphile kodwa uhlulo kubona la suke ezolimala khona uyishiya kanjani imali yakhe eyisamba enyangeni egadwayo. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama uMzothule ngokaShembe isibongo le Inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani kumvuka Skopti lakhe lamasoko intombathatha badodana empahleni umphedlemani umama omkhulu kwisigaqa zibhodongo ngaphansi ongaphezulu ngiyabingelela sino Dr Mtatela uDr Ujama sakhuluma kakhulukazi ngemsebenzi eyenziwa ngobumnyama okuwumsebenzi wobumnyama la khona esithi khona uma kuya ngokuthi uyathakathwa nawe ufuna ukugadla noma ufuna ukucupha uyakwenza lokho uDr Jama noma ke uma kuya ngokuthi ke nawe ufuna ukuphakama ngezinto ezithile engadingi omunye umuntu la khona ofuna khona ukuphakama khona ezintweni zakho uDr Jama wakhuluma ukuthi uyakwenza lokho njengamanje ukhona uzobingelela mase siyagxila kumsebenzi wanamhlanje dokotela asikubingelele sukwamukele kwiNethezeka TV. Sibingelele kuwe Thabizolo nebandla bingene nababukeli beNethezeka TV uDr Mtatela lo wesolo Sontshikazi. Dokotela yabona la sikhona ila khona okunomsebenzi khona omkhulu oke uwenze othinta impilo zabantu nokuphakama kwemisebenzi yabantu akutshela abantu ukuthi imiphi imisebenzi okuyenze la masikhuluma ngendaba yasemathuneni. Sisendaweni ejule kakhulu njengamanje endaweni yamathuna la ngicathawana bayabona amathuna lawa ngathi nawe uyabona nje njengoba ubukele khona imisebenzi eyenziwa la kwenziwa imisebenzi emikhulu noma ngiyiphumela imisebenzi esuka ijulile eserious ngendlela eyisimanga ngokwahlukahlukana ke ukuthi umuntu yini asuke eyifuna uma sizocupha umuntu ohlushwa izitha umuntu othi mina angisalale ekhaya ngibalekela abantu siza la siyasuka nje la sisuka khona size la ithe ukuqhela le ndawo esikuyo size la sifike sizokusebenza sikusebenze siqede noba kuthiwa ulandelwa yini sifike sikwenzele la kodwa la asikhiphi lezi zinto ekuthiwa kukhishile kulahla izilwane la silahla isilwane la asikhiphi isipoki lana asilahla isipoki la siyavusa la sisuke sizovusa sizoqinisa sizocupha umuntu sizoqinisa umuntu sizokwenzela la masivusa nokuphakamisa imisebenzi sizophakamisa imisebenzi yabantu efile kunomuntu othi mina no umsebenzi wami right inkinga yami nje ngifuna into eyodwa mina ngifuna ukuvikela izitha noma unganemali engakanani kodwa uyashona phansi uma ulandelwa izitha uyawa nje bhu phansi ngoba izitha zakho zisuke zilwa nempumelelo yakho unoma inhlanhla nginayo ngifuna ukuvikela umsebenzi wami ngivikele izitha ngiuqinise ngiucuphe siqala ngawe sicuphe wena kuqala. Ake siqale kulo owezitha ngoba owezitha iwona umgogodla wempilo yomuntu layelele khona ekuthenini ukuthi uma kuya ngokuthi izitha ziyamlandela kumele kusukumele lokho ukuze ekwazi ukuthi ekwazi ukulwa nazo kufanele ekwazi ukuthi elwe nazo. Ake siye la nawe uyinyanga ngiyazi ukuthi ngeke ungabi nezitha ngomsebenzi wakho owenzayo ake singene lapha ekuthenini ukuthi lokho kwenza ngaphansi kwayiphi experience ekuthenini ukuthi ukwazi ukuvikela izitha. Mangithi izitha ngiyayivikela fanele uqala ubone kumina kuqala nginyanga ekwenza konke okwenziwe ezinye inyanga nginyanga iphakamisa imisebenzi yabantu nginyanga okwenza nje okukhulu lokho kuthiwa kwenziwa abanye abantu izitha nginazo nami ngumuntu kodwa ngigadiwe ngina bodyguard akekho umuntu mhlawumbe nani nifikile esigodleni afike nabona noma ngihamba futhi ngihamba ngedwa angigadwa nje
ngiyinyanga ke engagadwa mangithi ngizokunikeza umuthi wezitha ngizokunikeza umuthi wezitha ukuthi nawe ungalandela umuntu ungabi nezitha awukwazi ukuthi ungaye enyangeni ethi izokunikeza umuthi wezitha ibigadiwe igadela izitha isabe izitha zayo igadiwe uzokunikeza kanjani umuthi wezitha lo muthi okuzivikela wesibhamu uma yena egadwa ngesibhamu ake akunikeze lo muntu umuthi wezitha akanawo shuthi uma kuukuthi izitha zabantu osuke ebanikeza izinto zangenzeka okushutha akakwazi ukugala umuntu. Okay, ngifuna ukubuya la usuthitha khona njengamanje ekuthenini ukuthi kuyenzeka ekuthenini ukuthi ugcina usunezitha ngenxa ukuthi omunye umuntu uhamba kuwena uyazi ukuthi wena olwa nezitha izinto mhlawumbe abazama ukuzenza kuyena azenzeki nawe ugcina labo bantu sebeyizitha zakho umuntu okanjalo mayefika endumbeni uwenze njani ngoba phela ekugcineni lo muntu omsebenzayo wena ususebenza nezitha zakhe nazi izitha zakhe seziyafika endumbeni ngifuna ukuya lapho ngoba phela ekugcineni uyasebenza la uye lapha mina nomuntu ngathi uhlushwa isitha esingakanani noma kuthiwa umuntu omkhulu kanganani ngizokunikeza umuthi wezitha mina ngize nje ngizokuthakatha la ngizokuthakatha ngikuthakathe ngikuqede ngikuphile ngikuqede mangike ngakhipha igama elilodwa ngathi ihamba fika usebenzelene uthi bonke abantu abangilandela ngebhama baxabane babulalane bodwa bazofa labo bantu ingakho ngithi la suke sizothakatha ngoba into esuke sizoyivusa phezukwethuna sizovusa lo muntu olele sithi vuka ndoda uzogada usibani manje uzomvikela uzomqinisa mgade manje senze imgilingane yakhona la sikugeze siqede uphahle lo muntu uqede ukhulume naye usuku uhambe angeke ulandele umuntu angiyabheja kukhona la esake sakhuluma khona phambilini nawe kwamanye wama-interviews khuluma kakhulukazi ngomuntu ozophakama ngedlozi ethi mina ngizothwala ngedlozi mase eyaphakama ngedlozi uma abantu bakubo sebebona izinto zibheda egcekeni ukuthi hayi ziyabheda ziyaphambana mase eza khona kuwena wathi wena ungamsebenza lowo muntu ezitheni wenze njani ke khona nakhona izitha mase yifika zizofuna lo muntu ngifuna la indaba inemali masokuyinyanga umuntu nje mezothi kunomuntu engimfuna ngifuna ngimthole ayi ngiyasinda inyanga iyixoki ayikho inyanga yathi isilona ixoki kuzoba inkinga mezoveza isithombe salowo muntu kodwa mezothi ngizofuna khona umuntu engimfunayo ngifuna ukumshaya ngimthole ayi ngizokunikeza umuthi futhi uzomthola kodwa kukancane mawuzomthola ehamba mina ngoba into engisuke ngiyifake kuyena ngisuke ngiyazi nazokunikeza umuthi uma ungamtholanga ayi usuke futhi ungakumthole ngoba into esuke ivuse kuye yamgada isitha sakhe sikwazi ukumthola mase ngamtholanga futhi na uzogive up lo muntu angimtholanga lo muntu mesuke ezofuna umuntu ohamba lekhaya ngeke umuntu wathi uyafika kuwena ezophakama noma uzophakamisa into kuyena othola ukuthi lento ozoyiphakamisa ithinta nedlozi lakhe uhamba yona le ndawo noma udinga mhlawumbe indawo enamathuna akubo noma wenza kanjani lapho usebenzisa amathuna asekhaya akubo ngqo mengekho amathuna asekhaya sofika endaweni enamathuna sifike sithathe inhlabathi zamathuna ezingane ezokwazi ukuthi iphenduleke lento esisuke sifuna ukuyiphendula noma elikabani ithuna kube lengane makuyile ingane ngisho ngafika ingane ekhaya zincane uma selinethu izulu seliduma siqoqa zonke lezi ingane ingene endlini isalukwazi asizinqabe asinqabe umuntu akikho ingane oyixwayo mayifika kodwa umuntu omdala mayifika ethi uhlwelwe uyamxwaya lo muntu uzolala mhlambe siyavuka yahamba kodwa ingane ingahlala ikhulele la ijothe kusekhaya la ingakho ke sikwazi ukuthi sithwebule ngamathuna ezingane mawusuku uphendula idlozi insizwa zasekhaya ungayitholi bese kuzoba ile misebenzi yokuphakamisa yokuvusa ke izipoki zokusebenza izipoki zamandla zomcebo sisivusela khona la sisivusa noma ingayiphi indlela esifanele sisivuse ngayo kukhona inkulumo ethi uma uvusa into umuntu athi uzophakama ngayo noma uzophakamisa umsebenzi uhamba nayo izwa leyo nto uhamba nayo izwa ngoba into esuke
izoxoxa naye. Yeah. Uyayibona futhi mase sizokukhanda la sizokuphakamisela umsebenzi kule ndawo. Sikhandela into ezovuka ikhulume. Ungezwa ngomuntu into ngisho umuthi uyathotshuliswa la siyawuthebulisa la suthebula uvuka uphila. Suthatha subeke egazini lomuntu. Lemithi emabhizinisi masivusa isipoki la sikhandwe la sikhandwe ngomuthi ngemithi yokuthwebulisa sayikhanda lento sathi iyovala inhlanhla kaSibanibani mawuhlushwa umuntu uthi uSibanibani ungqoqile emzini nasekhaya akasafuni ukuphuma sithi hamba ufike utshale la egcekeni lento izodla yonke into yakhe izodla kudla kuphela imali uyitshalile lento uyayikhulumisa lento masikhuluma ngokuthakatha kukhuluma ngento enjalo ngento engafundiselwa ngoba kusuke khuluma ngento engafundiselwa njengoba ngila yonke into engiyenza la ngisuke ngingayifundiseli into esuka isekhanda lami ngisuke ngingayifundiseli ngoba ngisuke ngenza into ekuyiyona futhi engisuke ngiyazi. Wake wakhuluma indaba yesikhwama ngifuna ukuthi singene kulezi nkulumo ngoba sisendaweni yesigameko wathi wena isikhwama akaze usigeze futhi nabo laba owasithatha kubona akaze besigeze isikhwama ngoba nozosithatha kuwena kothi wakageza isikhwama ngisho esesigezile nawo ozolandela kothi wakageza isikhwama kuhamba kanjalo kuba ukhondelo nje lokuthi siyageza isikhwama wathi awukaze usigeze okusho ukuthi vele lokhu kusebenza kuyinsila yasekhaya ekutheni ukuthi lezi zinto ezazenziwa obaba mkhulu bakho nawe izenze ekutheni ukuthi abantu bekwazi ukuphumelela bephile ngalehlobo lokuthi uhamba lendlela obumnyama noma uhamba leyo khaya. Lesi sikhwama sigeziwe. Senza nje yonke ihlobo lomsebenzi omuhle omubi. Phela naso masuke singageziwe kusokufanele nawe usiconnectise la ukuze sikwazi ukwamukela. Noma unganesikhwama esithakathayo mawusuke ungakwamukelanga ukuthakatha ungayenzanga imigilingane yakhona ukuthi ikuchume lento uyenze yenzeke ungasithatha nje uyenze uzwe kuthiwa siyayenza kodwa uthi uyayenza wena ifika ingakuchumi ngoba ukhona lolu usiko lakhona noma lemigilingane egilwayo iyenziwe kuze yonke lento la iphile kuwe ivuke kuwe ngoba sifika sizosebenza umuntu sifike siyishaye lento esiyishayayo simemeze ngayo sijike shonele sikha simemeza sithi sesifikile sathi inkinga zabantu sozibika la sathi namhlanje sizoqeda inkinga namhlanje nangu Sibanibani ufuna imali ufuna umcebo sisho sijikijela imali emhlophe sithi sondelani madoda sizofuna umuntu asizosebenza ngayo sizofuna ukuphakama sizofuna imali sibe simgibeza phezulu kwethuna agibele mhlawumbe endaweni engaka noma basentabeni singekho emathuneni sentabeni sifuna indawo ephakeme sifike simenzele khona sithi siyifake egazini sibe siyikhulumisa siyixoxisa kodwa uyobuya bonke. Akwenzeki yini ekuthenini ukuthi ngoba amathuna mangaka ungafika mhlawumbe enye inyanga isebenze phezukwalo yenze lo mgilingane nawe uyafika futhi uzosebenza phezukwalo uzokwenza lo mgilingane lo muntu usuke esekhona noma leyo moya esuke lapha isuke sekhona imoya la sikhulumisa ngendlela engefani nenyanga ezoyikhulumisa ngendlela yakhona nami nginemgomo ukuthi njalo emva kwesikhathi esithile ngisuke mina laba abantu abasuke belele la kodwa hayi la ngikhona njengamanje ngoba ngihambile ngikude la ngikhona kodwa abantu abasuke belele kulamathuna engisuke ngisebenzela kuwo ngifike mina ngifike ngibaphakele ngibenzele imisebenzi ekuyiyo ngenze ngosiko lwakhona ukuze bakwazi ukungiza noma ngifika mina noma ngihamba mangathiwa manje ngiyesangomeni ngiyohlola sizothi sangoma ngilandelwa zipoki noma ngabe isipoki ngesikwazi ukubona ukuthi emiphi lemoya engihamba nayo bazothi zipoki bazothi isipoki kodwa lemoya la imoya ephila ngaphakathi kimi ngoba iyakwazi ukungizwa mangikhuluma iyakwazi ukungizwa mangisuke ngizocela ngoba imoya ephila kimi. Ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi ngoba kunemhlatshelo kanje lo muntu usho ukuthi kunemhlatshelo futhi nawe oyigcinayo oyigcina la ngifuna ukuya lapha nalo muntu lo osuke umphakamisela lento imhlatshelo ayenzayo uyenzela lokho omnika ikona kuphela akukho futhi okuzomlidela futhi kule ndawo ekutheni ukuthi ebe nemhlatshelo yakhona yena uthatha into yakhe nje la avuka ahamba ogcina into zakhona egcinela lapha esebenzela khona makuyisipoke efanele sisitshale egcekeni
esizosivusa sisivusele egcekeni uzokwenza imigilungane yakhona egcekeni uma kuyisipoke esizosibeka emsamo kulendle engangena imuntu ezobe ingenana kuphela esuke ihlotshisiwe ngendlela ehlotshise ngayo ikhandela iladi imigilingane azofika yenzele khona ngoba yena akasezi la yena umsebenzi wakhe uvusa into asuke evusele yona ahambe nayo wena ogcina imigilingwane yakhona le emathuneni impela ohazi uhola yonke lemoya nguNkulunkulu lemoya la sebengasho nje athi umuntu mina ngivusa isipoki mina ngingenza ukuthi uzokusho ngendlela yakhe nami ngikusho ngendlela yami ngoba ngisebenza ngendlela yami nawe usebenza ngendlela yakhe kodwa le engikhuluma ngayo manje into ekini ya ngifuna la ekutheni ukuthi le mimoya noma lo muntu osumvuselile angithi sekufana nomdliwa lapha egcekeni la awudlayo awuphakelayo okuyi into engahlangani nedlozi lakhe uyakwazi ukugcina imkhuba yasekhaya efanele nekwazi ukuhlanganisa imndeni khona enayo lendlu engavulwa la agcina khona lemgilingwane phela le yomdliwa ilesu ngikhandele ekweyasekhaya ekuyidlo zasekhaya suke engcolile kusuke kuphehla amanzi amnyama isuke lonto isuke yombatha lo muntu lesu kuyivuswa la kusuke kuyinto yakhe ephila kuye ngaphakathi ekweyakhe noma engekho kodwa ekwazi ukuyilawula ele kude lesuke khona yena menendle yakhe engangena umuntu angazenza izinto zasekhaya kodwa yena ngasayishisa impepho sengathumela abanye abantu akaseyishisa impepho makuya ngokuthi ingane mhlawumbe ufuna ukukhulisa umntwana kwenziwa umemulo la ekhaya nazi ingane ifuna ukugcinela amasiko usezothumela ngisho kuyena ongabe ushisa impepho kodwa fanele abe nendlela yakhe ukuthi uzothumela kanjani bazombuza phela abantu ngoba ukhona nje umnomzana la ekhaya indaba uthuma ingane yena fanele enze ngendlela ezonobuchule nokuhlakanipha indoda ayikhuliswa fanele indoda icabangele yona ukuthi kwenziwa kanjani mase sekunje kodwa mesuke ezoba nendle umsamo wakhe impepha akasayithini lento ayihambi ihluphe ngokuhamba kwesikhathi ekhaya akusethi uyadlula emhlabeni kukhona yini afanele eyishiye kuyena noma kukhona futhi noma ofanele imchushise emndenini egcineni ekwazi ukuxhumana nawe le masuke sizoyibeka ekhaya lebeke ekhaya fanele abe nesivumelwano sibeke ukuthi mawuhamba ndoda uyaphela wonke umcebo wakho ukhona umuntu omethembayo esizobeka nezinsila zakhe axhumane nawe ukuthi noma usungasekho ukwazi ukuyenza le akwazi ukuqhubeka nalento usuke kweyakho insila ziyantshontsha uzoyicela nje uzokhuluma nje kahle noma afuna ukuyintshontsha mayintshontshe ufuna ukuyintshontsha khona ezokwazi indoda nendoda enganeni zayo ikhona ingane ayethemba nesuke ibona ukuthi ihlakaniphe ukudlula zonke lezi usibanibane ngiyamethemba ngoba uhlakaniphile uzobona ukuthi umcebo wasekhaya kufanele uphele azifani ingane kukhona ingane ezisuke ezibheka izinto zasekhaya khona nje mina ngizozenzela into zami enganendaba nento yasekhaya ngizwe kahle ake sibheke manje ekuthenini ukuthi abantu abazosetshenzwa lensebenzo kuyaye kube izinsuku ezime kanjani akumele ezilungise ngoba egcineni uyabona ukuthi lo hamba lidlule emathuneni ufuna ukuphakama lo muntu unamabhizinisi noma unezitha lo muntu sikhuluma ngabantu abagadwayo njengamanje khona abantu abamameya ababekiwe nabavotelwa endaweni uthola ukuthi bayizinduna bayafisa ekutheni ukuthi nabo bevikeleke ngale kokuthi kuze kukhishwe abantu abazobagada ake siye lapho ke ekutheni ukuthi insuku umuntu akumele ezilungise nokuthi ufake iqini kangakanani ephaketheni meza ngala umuntu osuke siqale nje kulabantu abasuke bezoqina abasuke behlushwa izitho ukuthi umuntu mina kangisalali fanye lo muntu osuke ethi mina ngiyagadwa uzogadwa phela ngoba usuke enzela istatus sakhe sengagadwa nje kodwa angagadela ukuthi uma sinyamalala isitha sakhe noma ephendukela abantu ahamba nabo bemdayisa bese kuyaphela ngaye cha u2 days nje muhle kulabo bantu ngoba sisuke sizokusebenza bese kunikeza indawo yokulala sivuke siqedele ebusuku bese sizophuthula soqeda bese siyakhulula uyahamba ngizokusho nje lokhu badla ukuphuma nje masizoqinisa umuntu sizocupha umuntu sizokwenza lo msebenzi nje imali yakhona iba u15000 ayehla enyuki lokho ngizokusho angeke ngilenge ngingathekisa uma usuke nje silungisa indaba yezitha
iba u15,000 lonto sizoyenza futhi izokwenzeka. Akufanele umuntu kufana nazo inyanga egada inyanga mayigada inyanga igada. Inyanga nje mayithi yagadwa isikhathele ukukhokha imali. Isingasondela siyilungise. Akufanele kwehlika isithunzi senyanga kuthiwa inyanga ziyagadwa manje awusathembekile. Kufanele umuntu mina uyangixaka. Umuntu uhlakaniphile kodwa uhlule ukubona la suke ezolimala khona. Uyishiya kanjani imali yakhe eyisamba enyangeni egadwayo? Ngoba uzothi mawubuya kuthiwa akekho umkhulu kodwa umbone khona. Ngeke uzungene ngenkani bazokuphusha lezi idlakela lezi njengale kampani elingidrivela phaya. Ngeke uzungene. Yebo. Ngeke uzungene. Akwazi ukuthi umuntu mehlakaniphile nje ephila ayoshiya imali yakhe emntini ogadwayo. Inyanga igadwa. Siqhamuka manje nje kulezi inyanga ezigadwayo kodwa nje inyanga nje ethi mina ngiyinyanga ayigadi inyanga. Okay. Ukulabo abazophakama ke usuthintile laba bezithi ukuthi hayi impela abezitha insuku zibambile. Asikhulume ngokuphakama ke umuntu ozovuka nento azohamba nayo okuyiyona eyomsebenzele ekhaya umcebo wasekhaya uwenza kanjani khona? Labo bantu ngibapha 3 days kushiyana nomuntu ukuthi yini asuke ezoyiphakamisa. Khona umuntu osuke ezovusa isipoki. Khona umuntu osuke ezovusa uMamlambo. Ayifani lento. Ake siye kuMamlambo ngoba khona umuntu ngiyafisa usuthi uMamlambo usuvusela le bathuneni. Yazi le ndoda sivusela le bathuneni usuvuse la uvuke futhi uphile. Usebenze nesipoki futhi naso futhi sizivusa la lento into esivusa ikhulume labo bantu siyabanikeza 3 days. Now sibe noma 3 days noma 2 days sibakhulule bahambe bambo sebenza waphela abanye kubasoye benamabhizinisi nento efake iqhubeke abanye kusuke kunamathenda abasuke bewaphuthuma esingacacisela abantu bamathenda ngisho nakuthiwa ithenda izinsuku seyisondeza ukuthi nihambe nolungisa lezo zinto ngisho ungafika ngemzuzu yokugcina ufike kulwesine ngomsomluko nolungisa lonto into efika iphakame ngaleso sikhathi siyibeka kuwe egazini into engadonsi cha konke singakulungisela la mhlawumbe sikuneze 3 days mase uhamba olungisa into zakho. Seningaxoxa ke nomuntu kuya ngokuthi umuntu ukanjani noma mhlawumbe kukho la efuna edlule khona ngoba abanye uthe ukuthi kukhona futhi ofaka uqala ukukhuculule egazini ngaphambi ukuthi umfake ezini ngoba abantu bayahamba kumanje abanye bahambile babuya nezinto ziyabaxaka egazini ezinye segazini kubona abaxaka izinto egazini siyakwazi ukuyikhipha sebehambile abanye ama passport agcwele awingane zakwethu zidliwe kodwa zidliwa yibo labantu abagadwayo kodwa aqhubeka aphinda ushiya kwenye egadwayo abanye futhi bambo olanda izinto babuye sebecreama uthi wabe kade kuyinsizwa nje siya cream mayikhuluma isihamba ithatha siyela isandla ubone uthi awuyinsizwa le madoda sekufaka sekugcoba iphonsi madoda lento usuku uyilanda ngoba ulimi lakho usungali understand izofika ikudida lento ngoba ingena ngendlela ezahlukene enye kwenza ukuthi uyinsizwa kwabo ubonakala impela ukuthi uyinsizwa kwabo ugcina umzimba usubuthaka engathi impela uthi uyahamba uyapheceka ayibalanda into enjalo lezi zinto ezilanda ngaphandle iningi lazo ziyabalimaza abafowethu hayi ngikuzwa kahle okusho ukuthi lento wena omvusela yona umuntu ihambisana naye egazini ukuthi yena umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa kodwa kuyenzeka yini ukuthi umuntu ethuthatha into uyibone ukuthi cha lento izohamba imenzele lohlobo uwenze njani makukanjalo noma ayivuki into kanjalo kuwena ukuthi umuntu umbone seroja ade kuyindoda impela ayikho into esiyikhanda bese kushintsha ubulili into esiyikhanda ukuthi uphamise umsebenzi bese sikutshela futhi ungani mase usubanjwe usuda kwezimali isiningi kakhulu bese wena ungazagcina usuku lakhona ngoba izolimaza phela ingakho lento ekuthiwa ihamba ibe nomngozi noma kade uyithatha ingenabo umngozi kodwa mase uhluleke uyigcinela usuku lakhona izokulimaza okusho khona ukuthi abantu ke manje abasondele enhla nezansi ngifuna abantu abakogoli abantu abako Cape Town bakhona la kwi-TV nethezeka benze njani bona usho ukuthi abantu abathatha amathikithi impela manje bebhuke bekufonela bethi CS uma befika ngobuningi abantu umisa kanjani uma befika ngomningi fanele babeke umoya phansi ngoba kufanele sisebenze sinikeze isikhathi singenze wathi siphuthuma imali
sizobatshela nje ukuthi ma sibone ukuthi umsebenzi uyasixaka umsebenzi semathuneni kuyagqilaza uyakhathaza futhi uyakhandlana yabo nje wangisasibutubutwana nje ubona ngathi kunedlashana mangathiwa ngisenza abantu abawu50 ngosuku ngizozaca ngoba uyakhubaza lo msebenzi uzongikhathaza ngizobatshela no namhlanje ngizosebenza abantu abangaka sizame noma sizobe siyiphuthuma kodwa ngisuke ngidinga isineke ukuthi lento mangenza ngenze kahle khona kusasa ngingeze ukuba nezitha angingabi izitha zalabantu engibasizayo labantu engibasizayo bahambe bolanda abanye abantu ya ukuze yabona ngoba sebehamba befike bahlangana enyangeni bafike bakhanda umngani bakhanda ubuhlobo bese beyazana athi omunye indoda kunenyanga engiyitholile umsebenzi uyaqhuma manje izinto zami ziyasebenza angikhande lobo budlelano obuhle angingabaphendula abantu babe izitha ngidaka ukubabona bebaningi esigodlweni bese ngiyadaka ngoba ngizobenza into engasiyona kusasa ingakho kufanele sibekezelelane sinikezane ithuba ukuthi asibenzele kahle magumbomani omhlaba siyabaduduza abantu balimele sebeshayekile sebehambe kakhulu bese ingcingo zingabanje mase sebebuyele emuva sithi nje dudu ukubona bonke abantu kodwa magumbomani omhlaba bangasondela abantu bafike babuze bakubuza sibasizele sibasiza khona uma singenalo ulwazi la lapha kufanele sizakale khona kodwa lokho engikhuluma ngakho ngikhuluma ngento engisuke ngiyazi mabezozela izinto esengiyikhulumile bazolithola usizo futhi bazohamba sebejabulile okusho ukuthi umuntu onenkinga umuntu ofuna usizo ezintweni ezithile usehambe kakhulu walanda izinto engasebenzi thola ukuthi uyilandile kwathiwa hayi lento izohamba iqhume noma emva kwesikhathi esingaka izoqhuma uthi wena uhamba nayo eyizwe umuntu cha ikhona lento abanye bathi hayi uzoyizwa emva kwesikhathi ukuthi ikhona kodwa umehluko ukhona phakathi kothi uzoyizwa emva kwesikhathi ngoba usukuhamba nje ungazi ukuthi ukhuluma izinto ekhona noma into engekho wena uthi umuntu njengo Dr Jama uyokhulumisa into vele asuke ehamba nayo la endumbeni awukwazi ukuthi kungathiwa kade ukhanda into uyivusa manje wayibeka egazini bese kuthiwa izokhuluma emva kwenyanga noma emva kwa2 months into ithatha ikhulume manje bayingakhulumanga manje ayiphakame kodwa emva kweinsuku ezintathu angeke cha angeke usuke nawo la awukwazi ukusuka nesipoki la noma usuke nesigubhu la kuthi asokhuluma emva kwenyanga fika ufika wenza imigilingane yakhona ususibika ekhaya siwenza into yakhe ekhaya u2 days 3 days ayisukume lento ubone ukuthi kade ngiyolanda into iyaphila egazini negazi lakhe alisho manje ukuthi hey mawukhuluma uthi 50,000 uthi 30,000 uzo lo 30,000 ufila uphatha nesandla ukuthi iyasebenza into engiyiphethe ya ngisengifuna ukuvala manje kukhona abantu abahlala emakhaya kubo hayi abahlala kwabo uthola ukuthi umnumzana akayena umnumzana lo muntu uhlale ekhaya kubo unebhizinisi ufuna ukuphakama uyayifuna lento kunzima ukwakha indlu ekhaya engavulwa uzothini kubazali uthini kubona abantu abakanjalo ngoba kukhona inkinga umuntu ehambe yolanda into sekuyinkinga ukuyibika ekhaya sekuyaqala kuphambana isivumelwano mawuzazi uzohlala ekhaya ungayithathi into ezokuvulisa indlu engezungena umuntu qala uzame nje ngendlela ekuzanywa ngayo kuvule kumsebenzi uqala bese kuba abelaphi ngibakhonzile abelaphi abafuthi abahamba bayothwasa babuya bavala ogobela basondela bosivula imisebenzi kubhlungu ukubona inyanga uthi isihamba neqhizi emsebenzini iyavuka ekseni emsebenzini yakamlungu kodwa umsebenzi yawuthwasela yawuhlabela ngisho inkomo isiwuphothula kodwa uthotha usasebenzeki basondela abantu sizovula imisebenzi evalekile sikhona isibunge zikhona into zokugeza zokuvula umsebenzi nakona wonke amaphanda abathi siyaphanda sikhona futhi isibunge sakudonsa sokuvula umsebenzi uphakame bese kuzoba abantu abathi hey nasemoyeni wokuhlola akusahloleki lukhona futhi uhlanga lokuhlola abantu ukwazi ukumhlolela umuntu ngento ekuyiyona ungamtshela umuntu ngekhanda nesisa sinomoya nokuthi unenhliziyo encane akathanda ukuhlala nabantu sekuyinto eyodwa leyo sakhula kushiwo njalo umuntu umhlolele into ezengayo asuke ngayo endlini osekhathelwe ukuhlola sikhuluma ngabantu ke manje bahamba izinyanga bayahamba behlola uthola ukuthi bagcina imicimbi bezwa mhlawumbe sangomeni noma kumprofeti othile noma kumuntu ke othi uyabona sike sayixoxa lento siyixoxela nje ekuthenini ukuthi bakhona abantu abanenkinga kanjalo wenze njani kubona ukhona umuthi owenzakala ukuthi uma umuntu umhlolela into ezengayo asuke ngayo endlini
esiwusebenzisayo umuntu awusebenzisa yena okokudhlola yena lapho ekufika khona abantu abadala bezokhuluma ukuthi inkinga yakho ivaleke la, hamba ulungisa u1 no2 no3 lo muthi ukhona. Sibanikeza leyo nto abantu sebehlele kakhulu uthathe lo muthi ufake imali emhlophe eglazini light ikhandlela ulale le ikhandlela ezoliphelele bazofika abantu abadala bafike bakhulume angithi phela mina nginyanga. Lo muthi ufana nesibuko kahle kahle. Singasho ufana nesibuko kodwa bona babuya ngamaphupho bafike bezoxoxa. Umuntu osebenzisa amasu usulala futhi ulala wedwa. Ulale phansi ungalala embedeni. Hayi ngizwa kahle dokotela ukuhlukana ke kwemisebenzi ngoba la sikhuluma ngomsebenzi lo owasendumbeni indumba yakhona ikhona lapha ekhaya sibonile mase kuba khona indumba futhi ekhona ekhaya okuyindumba ehlukile kunalomsebenzi lo esikhuluma ngayo njengamanje okuwumsebenzi wedlozi omile gelekeqe ongathinta izipuko ongathinta ukuvusa izinto mase kuthi lona ke indumba yayo siyibonile nayo lo msebenzi esikhuluma ngawo mase kuba umsebenzi futhi wase office lemsebenzi ukuyihlukanisa yomthathu sesigoqa nje e-office kutholakala ama product wonke nayo ke le yokuhlola uyithola e-office ngoba kusuke kuwumuthi nje usuke uzowusebenzisa bese kuba izibunge ke izithola nase office uyasithola nala uyasithola esigodlweni imisebenzi esisikhulume ngayiyona yonke lesi siyikhulumisa sithinte la nasithinte nasevideni yokuqala ngokwahlukahlukana kwakhona. Okusho ukuthi office umuntu engisho kuthiwa ukogoli ko Cape Town kompumalanga engakwazi ukuthi enifonele esho inkinga yakhe makuya ngokuthi kufanele nimposele nemposela magumbo mali omhlaba yethi product iyafika siyaposa siyakorea uPep uAramax uPostnet uCourier Guy siyaposa nje kubona bonke abantu. Dokotela sesigoqa ke njengamanje khuluma nabantu abasondela abantu baneyinkinga ezahlukahlukene khuluma nabo njengamanje usinike nemininingwane. Igama lami ngusiphiwe ngokajama sengivala nje ngithi abantu abasondele ngobuningi babo bese beyabekezelelana ningadushani. Inamba yami 067 164 6507 067 164 6507 siyatholakala iyafoneleka le number iya WhatsApp le number lapha ku Facebook ufika ungibheke uthi Siphiwe Mtatela Jama ku TikTok ufika ungibheke uthi Siphiwe Jama ku TikTok iyangisapost ingakho ubuso bami bungekho obuningi kakhulu nokuposta into eziningi na ku Facebook ingenza nje mhlambe ngiposta nje kodwa la uzongithola khona mawungidinga serious uyangifonela noma uya WhatsApp. Usebenzela laphi? Ngisebenzela eMlazi kwaB lapha engisebenzela khona. Sibonga kakhulu dokotela. Siyabonga kakhulu kwiNethezeka TV ithemba lonke. Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya uDr Mtatela uDr Jama lo ebesenaye namhlanje sikhuluma indaba kakhulukazi nenkinga ke ebuye ithinta abantu kakhulu ngoba masilokho esixoxa kanje kukhona okuvukayo nakwena lapha ekhaya okubalekile esekutheni ukuthi wena usondele uma ubona ukuthi cha usizo impela ngiyalidinga na kanjani uDr Jama usekhulume okuningi namhlanje ngeke ke ngilokho ngidlula kona njengamanje mina engakusho ukuthi nawe uma usibheka la kwiNethezeka TV tshela nomunye ukuthi cha akalandele kakhulukazi le channel akungene lapha inkundla zokuxhumana uFacebook uTikTok nalapha kuYouTube uyasithola na kanjani Nethezeka TV. Gama lami ngumzothule ngokashembe isibongo mafavuke njengetengabani samba nesamba unkosi angalala maqedwe lala bafowazane nokothi isikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthukusu ngale ngumkhovu oyiphayo kumadakeni oyishasa nketela ayiphindi ibonane yipa.